Isihlabanzi se-Orlando Pirates uMonapule Salengi kubika ukuthi udonsa kanzima ngenxa yengcindezi futhi ufuna ukulishiya leli qembu ngenxa yombango weholo. Abazali bakaSalengi badalula ukuthi indodana yabo ayeneme ngenkontileka yayo yamanje futhi inomuzwa wokuthi iholelwa kancane. Uthuthuva lwaqala ngesikhathi somdlalo wamanqamu e-M10 8 bebhekene neStellenbosch FC lapho Salengi wayengazimisele ngokudlala waze wageja isikhathi sebhasi leqembu eliyesikhumulweni sezindiza. Nokho abazali bakhe bamncenga ukuba athathe i-Uber aye esikhumulweni sezindiza futhi wafika wenza kahle kwamanqamu. Abazali bakaSalengi bakhathazekile ngesimo sendodana yabo futhi bayayeseka esifisweni sayo sokuxazulula lolu daba neqembu. Uyise uzwakalisa ukukhathazeka kwakhe ngenhlalakahle kaSalengi futhi unethemba lokuthi elinye iqembu lizomsayinisa uma iPirates ingakwazi ukuhlangabezana nezimfuno zakhe. Omele uSalengi P Management Sports ivumile ukuthi lolu daba lubandakanya izindaba ezibalulekile zobudlelwano bomqashi nomsebenzi ezidinga ukuxazululwa. Lapho kubuzwa ummeli ozimele mayelana nenkontileka yebhola ikakhulukazi kulesi simo esibhekene nomdlali weOrlando Pirates uMonapule Salengi, ummeli uchaze kabanzi ukuthi inketho isigatshana somthetho esivumela amaklabhu ukuthi azivikele ngokwelula inkontileka yomdlali ngaphandle kwezingxoxo ezintsha. Inketho iyinkontileka eyengeziwe eqala ukusebenza lapho kuphela inkontileka yokuqala futhi imigomo yayo kuxoxiswana ngayo ngesikhathi esifanayo naleyo yokuqala. Akube kusaba khona izingxoxo ezintsha, kodwa-ke inani lomdlali lingase likhuphuke kakhulu ngesikhathi sekuphela inkontileka yokuqala sekungenelwa kule ye-option okuholela ezingxabanweni phakathi komdlali neqembu ngokurobheka kweholo.